Yabona imbiza. Yoba manje labani. Bosa hii. Yena kabisa. Ya ikhopha lenkabe. Bosa yozalana. Ayo nje ngicina. Abantu biyona lenkabe. Ayicina kudala mfundo grade 2. Grade 2. Iphetha yena lenkabe. Business kabe. Wakabu uyakhumbula utshotshele isikhathi samazama. Umesomdlalo se-F-Lukushadi. Engasakali nawe. Elambile uyakhumbula ubhalela uLondeka incwadi kaBuyisano. Wait, nakathi manje sithi alike thatha awubhatala ithishu awusayithatha esigabeni manje lengale ngaphi ithwalisela kini kabi Ayidinga kodwa lingahapi kabi linga kodwa manje uyinkabi awu manje Kaluya bwana. Isaxoxa nje. Uyakhumbula mhlale ibhola kuyi-break. Wokuhlaba umandla lapha kabamwawa wasuka sakuhlekana khona egroundini. Hayi ngoba kumnandi ngaleza ikhaya. Yami ngevumfuni uLondeka mazeka igabi yami yakhumbula siphuma esikoleni lapho usangikubizele. Urani kabi yami? Right. Uyakhumbula futhi kumnandi. Bafethu lo mntu sengisize asamsetshe kingabi ade yagcinala bafethu awubahambe njalo awuyisabi ingane awuyidwala